Kune statement esiphumile kwinhlaka production. Ngikhuluma nani ma SAPS maphoyisa ase South Africa. Kune statement esiphumile lapha yana kwinhlaka production TV. La khona ubaba uSipho Mhlongo umdidiyeli webutho lalapha ondini. Baba kaSikhova Mhlongo, uSikhova Mhlongo okhona la ku TikTok. Baba wakhe uyena ongilalela unyenhle. Uthumela izinkabi ukuthi azingithungathe. Uma ngike ngafa maphoyisa ase South Africa. Umuntu ozobe ungibulele ngizobe ngibulawe ubaba kaSikhova Mhlongo, uSipho Mhlongo. Uyena ke umuntu okuzobe ungibulele njengamanje ngoba uyena umuntu ophumele obala ngokuthi uyangithungatha yena nethimba lakhe nezinkabi zakhe sebebuya kwelakithi eMbumbulu abangangithola baya koMeville abangangithola njengamanje uthe balikhiphile ithimba lakhe lezinkabi ukuthi alingifune igoli lonke. So nina ke bezomthetho enginihlonipha kakhulu uma ngingavelelwa inoma intoni kusukela manje kuya phambili umuntu ozobe ngibulele ubaba uSipho Mhlongo omdidiyeli webutho lasondini. Nangu-ke lo baba engikhuluma ngaye ake nimbuke ivideo le eyenza obaba uSipho Mhlongo kanye nethimba lakhe nezinkabi zabo eyenza bangifune. Le video le yenziwa indlunkulu ibize imedia briefing. Ngicaphune mina khona la ku TikTok kwi account ebizwa ngePrince Nqokonqoko. Leyo account ka TikTok ebizwa ngePrince Nqokonqoko ikhona la ngicaphune khona le video la ngisusele khona inkulumo yami uma ngikhuluma ngokuzaleka komntana enkosi umama uMantombi Dlamini. Le nkulumo ngayisusela kule video ke ekuyiyona ivideo ekubeka ngokusobala lokhu okumayelana nalokhu mina engakhuluma ngakho uma ngikhuluma ngesibeletho. Nansi ke le video ake uyilaleleke ezulu. Uyazi ukuthi wadayiselwa ingulube isesakeni. Hawu, qhwebu kanjani? Abakutshena ngani ukuthi umntana enkosi wazela kanjani? Cha ngabasho. Cha kuphela uzalwa ingonyama noma ingwenyama ngokusho kwabo usokuza nodade wabo umntana enkosi uMantombi. Igelele eqele ingonyama okwaqoma kwabiza ukuthi ukuze indlunkulu kaZulu nabangane bengathelwa lechilo kalukhulunywe loludaba lulungiswe olwalungiswa ngalendlela ngokosiko lakhona kaNgwane. Isiko lebovu lapho umlobokazi ezogana okuyaye enikezwe ingane ifakwe esweni sakhe ibe ingane yakhe yokuqala ukuqobothisa ubukhosikazi bakhe lapha ekhaya. Wadinga ukuba kufakwe indodana yokuqala kaMdlokombane uZonda Magwala ukuze kuphahlekwe noma kuqobothise ubundlovukazi kaMntana enkosi. Wayengasesona isitsha esasingazali ingonyama kaZulu. Ungaphaka yini ukudla okuhlanzekile kudleke ukuphakela esitsheni esingcolile ngoba kwenzeki isitha siqale sihlanzwe kuqala ukufaka kwengonyama uZonda Magwala kwakulokho okuhlanzwa ngaleso sitsha okusho ukuthi lezi inkomo
ezihlale zishiwe inkomo zobaba nobabamkhulu zase imphumelezeni. Yeah, after ke Zulu sewilalelile le video. Indlunkulu le oqeda ukuyilalela la. Iyona ekhuluma amazwi mayelana nokuzaleka komntana enkosi ozala umntwana uMrs. Umbuzo ke uthi obhuti Sipho Mhlongo ubaba kaSkhova bake benzani ngesikhathi indlunkulu isikhulumela yona njengoba kade nilalela nje. Iziphi inyathelo abake bazithatha ukukhombisa ukuthi ngempela lento ekhulunywa indlunkulu la yokuthuka isihlalo noma yokuthuka umntana enkosi. Indlunkulu le izikhulumela yona. So obhuti Sipho ke umfoka Mhlongo dange laba abaphume inqina bathi bayangifuna. Bangifuna ngokwendlela yobunkabi ngoba abakaze benza ivideo bathi bayangibiza kodwa baqhamuka nje sebephuma inqina bengilalela unyendle bethi bayangifuna. Umbuzo ke uthi bake bathini ngesikhathi indlunkulu izikhulumela yona. Ake niphinde nilalele le video Zulu ebese ningitshela ukuthi kungabe okukhulunywa uMax Makhanya kuyisukela engqondweni yakhe noma kuyiqiniso elimsulwa. Umbuzo uthi njengoba ubaba kaSkhova efuna ukungibulala nje kanye nethimba lakhe inkabi zakhe lezi ebebekhuluma nazo lapha kuInhlaka Production bethi bayangifuna bafuna ukungibulala ezethu ubaba kaSkhova kuyophela inhlamvu. Umbuzo uthi abayibulalanga ngani indlunkulu ngesikhathi ikhulumela yona lezi indaba ezikwi social media. Abayibulalanga ngani indlunkulu ngoba lezi indaba zakhulunywa yiyo indlunkulu yazikhiphela kithi sumphakathi. Ilowo nje umbuzo. Number 2, uSipho Mhlongo ubaba kaSkhova uyokumela yena ukubhekana namacala uma ngingafa manje. Uma nje ngingase ngife manje qhamuke nje noma iziphi insizwa zingihlabe ngenhlamvu manje ngife. Uyazi yini uSipho Mhlongo owubaba kaSkhova ukuthi uyena oyobe enze lokho lezo nkabi ziyobe ithunywe nguye ngoba uyasho uthi vele useyithumile inkabi ngisho la eGoli uyithumile inkabi ukuthi azingifuni uthuli zingifune la ngingakhona. Uyasho uSipho Mhlongo uthi uyikhiphile inkabi. Baqale bayongifuna embumbulu kwelakithi bangangithola bayongifuna koMayville. Uthi ke manje inkabi useyithumele eGoli. Uyazini ubaba kaSkhova ukuthi lokho kukodwa kumenza ukuthi abe umsolwa uma ngingase ngife nje anytime from now. Uyena umuntu oyobe ngibulele. Uyakwazi lokho ubaba kaSkhova. WeSkhova uyakwazi ubaba wakho lokho. Ikubonile nawe uyipostile page lakho le video kababa wakho. Engisabisa, engisongela, engivala umlomo. Ngikubonile uyipostile page lakho. Ayasazi weZulu. Lezi indaba zakhulunywa indlunkulu. Mawuzifuna type la uthi Prince Nqokonqoko. Le video uzoyithola iphelele lapha ya epage le Prince Nqokonqoko. Usukuye ku YouTube uyo type the same thing Prince Nqokonqoko videos. Uzowathola wonke lama video ezinkulumo engikhulumayo. Akukho engikedayo. Konke kwakhulunywa indlunkulu. Umbuzo uthi
othi ngifanele ukufa ngokukhuluma izinto lezi kanti waye ngayibulalanga indlunkulu mayizikhuluma yona noma zirong mayikhulunywa yimi ziright mayikhulunywa indlunkulu zinhlamba mayikhulunywa yimi aziyona inhlamba mayikhulunywa indlunkulu uma ngabe kanti inhlamba le ifunani go social media ifunani emadlebeni ethu into ewukuthuka isihlalo ewukuthuka isilo into ewukuthuka uZulu yaphuma kanjani endlunkulu yezemadlebeni esizwe ifunani kuyi public domain into ewukuthuka isizwe angibambe lapho kwamanje cha before nje ngiyibambe angiphinde ngigcizelele la ukuthi ubaba uSipho Mhlongo kanye nezinkabi zakhe lezi abahlangene nazo ukuthi bathi bayangifuna abakwazi lokhu ukuthi abomthetho bakubheke ngezikhali zamantungwa and ubaba uSipho Mhlongo nethimba lakhe nezinkabi zakhe zonke ibona abazobe bangibulele uma ngike ngafa anytime ibona ekuzobe bangibulele ubufakazi bugcwele yonke indawo kwinhlaka production bangisongelile izwe libuka